Okay ke so ezulwini ke masafa ngoba nakho abantu basaba nangu Pablo abomkhulu. Solisile. Le ndoda lena ayithusile impilo yakho kuphela. Isibhanga sonke kule nto. Sisangilwe mina no Pablo. Wela ngikayisusi. Ene qaphela le myalezo yakhe ngiyacela bandla. Cha, mampela usibala ayikho into ekumele ayiqaphele la. Impilo zethu sengqopheni. Awuboni yini? Angeke ngize izinto ezomfakela amehlo. Qinisile umgabadwe. Pablo akasonusile. Ayikho into azoyenza manje. Futhi Pablo ayikho into azoyenza. Thusela yazi le ndoda. Pablo akayincini impi. La muntu lo yayonke amaphoyisa asezandleni zakhe. Usho ukuthi usibale ngamanye amazwi kumele ahlale egoqe izandla abantu behlupheka bentula kubuhlunga ngayo ezweni lasezulwini. Ngisho nje kanjalo ba. Mina kuzwakala ngazuthi ufuna usibale ahlale egoqe izandla. Iyodwa ke into ekumele ngiyenze kusombulula yonke lento. Ukuthi mina ngihambe la. uPablo umuntu amfunayo yimina. Bengaqondile ukunifaka engcupheni. Awuyindawo sibale. Ukuthi uyahamba. So sasolwa nawe. Sikulungise. Nansi izandla. Uzinqamuke sibale. Noma yini udingayo Andla, ungazisa. Ngikhona ukukusiza.